Ngiphinde ngibingelele futhi bazalwane egameni elihle lika Jesu siphakamisa umbuso kaNkuluNkulu, umbuso wasezulwini. Thina singabantwana bala umbuso, sizindlalifa zala umbuso. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Siyaqhubeka bazalwane nezifundiso zethu maqondana nombuso kaNkuluNkulu. Ngifisa ke manje bazalwane sibheke ama characteristics and the qualities of God's kingdom. Izimfanelo ezifanele abantwana bombuso kaNkuluNkulu. Mhlambe singabuye sikubeke futhi ukuthi izona izithelo lezi okwazi ukuthi umntwana kaNkuluNkulu uma yenza intando kaNkuluNkulu embusweni kaNkuluNkulu umbone ngazo. Sizobheka lokho bazalwane egameni kaJesu ukuthi kunezinto, kunama characteristics okulindeleke ukuba umuntu osembusweni kaNkuluNkulu awaveze. Ake ngithi umbuso kaNkuluNkulu ngichazile ukuthi wena mzalwane usindisiwe, ungumbuso kaNkuluNkulu. So indlela yokubonakala ukuthi ungumbuso kaNkuluNkulu uzobonakala ngalama characteristics. Lama characteristics futhi aba izithelo eyithelwa umuntu okholwayo osembusweni kaNkuluNkulu. Then sikwazi ukuhlukanisa umbuso kaNkuluNkulu nombuso wezwe nombuso obumnyama ngalezi zinto. Iko lama qualities lawa. Umuntu angasho ngomlomo ukuthi usindisiwe, but uma ngabe engaqondi lezi zinto noma ngingayibhalanga zonke, kodwa ke yize kufanele ibuso ukuphila kwethu embusweni kaNkuluNkulu, ngoba umbuso kaNkuluNkulu ungazo, umaqondana nazo. Uma ukhuluma ngombuso kaNkuluNkulu ukhuluma ngalezi zinto. Engashongo lutho umuntu wabona lezi zinto usuyokwazi ukuthi lo muntu umbuso kaNkuluNkulu. Lo muntu usembusweni kaNkuluNkulu. Right, uMatthew 21 verse 43. Ngalokho ke ngithi kini niyakwamukwa umbuso kaNkuluNkulu uphiwe isizwe esiyakuveza izithelo zawo. UJesu lana wayekhuluma nabantu umbuso kaNkuluNkulu ofikele kubo amaJuda. Manje bona ke amaJuda ayingenayo iperception le yeBhayibheli, kodwa ayezakhele wona engqondweni yawo into yombuso. Manje bahluleka ukuveza izithelo, bahluleka ukuphila lo mbuso. So ke manje simuza uJesu lana ekhuluma nabo ukuthi ke nizokwamukwa, nizophucwa umbuso. Uma namukwa umbuso uzonikezwa isizwe esizoveza izithelo zawo. Into ithi kunezithelo zombuso kaNkuluNkulu abasembusweni kaNkuluNkulu okumele babonakale ngazo. So ke awukwazi ukuthi wena ungumbuso kaNkuluNkulu zingatholakali lezi zinto. So ke kubalekile ke bazalwane ukuthi njengamanje sikhulume ngalezo zinto, wazi ukuthi yini elindelekile uma kuthiwa ungumbuso kaNkuluNkulu. Uma kuthiwa usembusweni kaNkuluNkulu kukhulunywa ngokuthi yini abantu abazokubona ngayo, efakazela ukuthi impela wena ungumbuso kaNkuluNkulu. Sizobheka laphana futhi uIsaiah chapter 26. Right, sibheke uverse 2 wakhona. Vulani amasango ukuba isizwe esilungileyo esigcina iqiniso singene. Isizwe esilungileyo esigcina iqiniso singene. Vulani amasango ukuze isizwe esilungileyo, enye characteristic leyo esilungileyo, righteousness, ukuba singene, esigcina iqiniso, truth,
elinye futhi ilokhuzana into okwazi ukubona ngayo umbuso kaNkuluNkulu. Umbuso kaNkuluNkulu umbuso weqiniso not amanga. Awekho nje amanga nangengozi. So ke manje ke uma ukhuluma ngombuso kaNkuluNkulu ukhuluma ngerighteousness nangeqiniso, ngizowabala ngokulandelana kwawo. Njengamanje sisabheka ivesi egameni kaJesu. Mhlambe bese sibheka futhi laphana ku 1 Corinthians uchapter 13 uverse 2 wakhona. Right, uverse 2 wakhona ufunda kanje. Noma nginokuprofetha ngiqonda izimfihlakalo zonke zokwazi konke, noma nginokukholwa konke ngangokuba ngingagudluza izintaba, kepha ngingenalo uthando angiyinto yalutho. Kepha ngingenalo uthando angiyinto yalutho. Sikhuluma ngama-characteristics and qualities of God's kingdom. So wonke umuntu osindisiwe egameni likaJesu waqonda into ukuthi emhlabeni ungumbuso kaNkuluNkulu, uphethwe ezulwini. So engashongo lutho, impilo yakhe kufuneke idisplaye, i-exhibit lama qualities, lama characteristics. Umuntu embuka athi uqhathanisa lo muntu nempilo yasemhlabeni, abantu abangakholwa abona izinto ezimbili ezehlukene, engashongo lutho lo muntu. That is how all the subjects of God's kingdom are going to be identified. Iyona ndlela lena ongakwazi ukubabona ngayo bonke abasembusweni abawumbuso kaNkuluNkulu emhlabeni, abaphethwe ezulwini. Uthi ke ngingenalo ini uthando. Usho bani? Usho umpostoli Paul. So enye i-characteristic leyo. Mhlambe ke mangawabala nje ama-characteristics of the kingdom of God. Ngingasho manje ngithi ke ngokwamavesi esesiwafundile, i-righteousness, ukulunga. Malithi iBhayibheli ifunana umbuso kaNkuluNkulu nokulunga kwakhe. So into yokulunga, righteousness, to be in agreement with God, to be in the right position with the king of the kingdom of heaven. Ukuvumelana kwakho kubonakala ngokuthi iposition omikuyo ile ethandwa inkosi yamazulu nomhlaba. So uright, ulungile, usendaweni, ukweposition efanele enhle. So akukho kushayisana nokuxabana, you are aligned with the purpose and the will of the master, of the king, God of hosts, God Almighty, our heavenly Father. Usekuvumelaneni, umi uqondene ngqo nentando necebo likaNkuluNkulu nezifiso zikaNkuluNkulu, uvumelana nazo, umi kuzo, uphila ngazo. So righteousness, ukulunga kaNkuluNkulu kukuwe, uyaqonda, uyaphila. Ngoba into eyenza ukuthi kungabi bikho ukulunga, i-opposite yokulunga ukungalungi. Ukungalungi ukwenza into engekho right. Makuthiwe ubani akalungile ngane, ubani mubi, ubani mubi, umgadi ubani iso lakhe, umgadi ulimi lwakhe akalungile. So kusho ukuthi akayenzi into emukelekayo, akayenzi into evunyiwe, akayenzi into eright, akayenzi into esemthethweni. Lo muntu akalungile, akekho righteous. He is not in the right position. He is not in the right mood. Akanayo into evumelekile kuye, akamukelekile, wenza into engekho right, engangconyiwe. So as a result akalungile. So ke bazalwane ke, righteousness, uma ufuna umbuso kaNkuluNkulu,
it comes with righteousness. Righteousness is the fruit of the kingdom. Khumbula lapha nasifunda uMateyu chapter 21 verse 43. Khona abantu abaphucwa ini umbuso. Uma umbuso wafikela ezweni samaJuda, then uthi uJesu nizophucwa manje nizokwamukwa umbuso unikeze isizwe uJesu engakhulumi a certain nation under the heavens, but wayekhuluma ukuthi khona isizwe siuhlanga olukhethekileyo, abantwana bakaNkulunkulu ophezulu konke abahlanzwe ngegazi likaJesu abazelwe kabusha. They are called the holy nation. Umufunda u1 Peter chapter 2 verse 9, ukuthi siuhlanga olukhethekileyo, isizwe singcwele, holy nation. So ke bonke abasindiswayo beqonda ukuthi bangena embusweni kaNkulunkulu ngokumukela uJesu, bangena embusweni bajoyina abasembusweni, baba inhlanganyelo bayinye, baba into yinye, baba isizwe sinye. So ke sona ke siveza ukulunga ngoba uJesu waveza irighteousness. So ke manje ngoba sifundiswa nguye, sifunda kuye uJesu, silandelana singabafundi bakhe, so ufaka le righteousness kaNkulunkulu kithi ephelelisa ukuthi impela singumbuso kaNkulunkulu. So ke manje asikwazi ke bazalwane ke ukutholakala si active kwi system yalelizwe unrighteous, engenabo ubulungiswa, engenakho kulunga, ezisho yona ukuthi ine corruption. Political system, educational system, health system, economical system, financial system, you can count all the systems. They are not just. These systems, they are ruled by corruption, with corruption, and zibuswa abantu abangenalo iqiniso, so ba corrupt. Akwazi ukuhlanganyela kuleyo mpilo leyo. Uma wenze njalo awukabi yona ingxenye yombuso. So umuntu umntwana kaNkulunkulu sindisiwe ngokusisho kwakho uthi usembusweni kaNkulunkulu, ubhasophe ungafaniswa, ngoba uma uJesu akwazi ukuthi umbuso athi uzophucwa, uzomukwa amaJuda, so nawe ke ungamukwa futhi umbuso kade usumukela uJesu waba inkosi, usungenile embusweni ngokukholwa kwakho, kodwa uphinde futhi umunce umbuso, umukwe umbuso, ususe umbuso kuwe ngenxa ukuthi awuvezi izithelo zawo. So ke uJesu uthi uzonikezwa abantu abazoveza izithelo zawo, izithelo zombuso. Righteousness, good standing with God, the overall king, right? I-characteristic yesibili, peace. Esithathu, joy, eternal life. Uma ukhuluma nje ngombuso kaNkulunkulu ukhuluma ngokuthi kunokuthula, umbuso wokuthula. Ma umuntu ethi usindisiwe egameni kaJesu ungombuso kaNkulunkulu kodwa engenakho ukuthula, ingqondo yakhe iphithizela, inomsindo, inokuxokozela, inganeliswa, ifuna izinto zalelizwe, ifuna impumelelo, ilwa, ifuna ikhundla, ifuna udumo. Lo muntu lowo akasiyena umbuso kaNkulunkulu. Umbuso kaNkulunkulu, it's about peace, it's about joy, it's about eternal life, it's about good health, safety, victory, prosperity. Angikhulumi prosperity in a worldly language le abayikhulumayo ukuthi bayaphumelela. Ngikhuluma iqiniso lombuso kaNkulunkulu. Embusweni kaNkulunkulu there is prosperity only, there is no failure. Into emnandi ngombuso kaNkulunkulu, wonke umuntu ongene khona uyaphumelela. And ukuchaza, to define prosperity ombuso kaNkulunkulu is not the same as the world defines prosperity yayo. So ke ungathi uma ngikhuluma ngeprosperity bese ucabanga indlela yezwe yophumelela, akufani. Right, eternal inheritance. Umbuso kaNkulunkulu make samukela ifa nje lethu laphakade. Umbuso weqiniso, I mean light, umbuso wokukhanya, umbuso weqiniso, truth, unity, love, forgiveness, eternal togetherness. Akuhlukwana kulombuso. Umbuso we-wealth, igama lithi wealth lisho ukuthi well-being, kuhlala kahle, unethezeke, ube right, ngoba unama-riches, umbuso wama-riches. Umbuso wenkululeko, umbuso weNkulunkulu awuhlangani nendaba yokungakhululeki yobugqila. We are no longer slaves to anyone. So ke those are the characteristics and qualities of God's kingdom.
Ngiyabonga kakhulu egameni kaJesu. Amen.